everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories, and namhlanje sikhuluma ke ngoMayeni wakwamseleku. Kwaye guys, amakhosikazi kalobaba cha ayacula ngampela. Sekushoda ukuthi nje sizwe ke uMangwabe kanye ke noMacele, sizwe ukuthi ke bona liyaphuma yini iphimbo bayacula ngoba cha uMayeni kanye noMakhumalo ayi bacula lokwangempela. Lana ke guys, uMayeni was invited with the MC Love Show second dance, okuyishow ke eqalwe o MC bakhona la eMzansi okunguyanga the MC, MC Bebe and MC Wodumo. Kule show ke guys kusuke kukhulunywa ngothando, umculo, ama motivation kusukela noma ke kuvuselelwa uthando kuyithandane biyenzelwe ke eDurban. Nje wasibona ke uMayeni ke guys odume ukuthi cha uyayimela into yakhe lapha na ke kuthando Nesthembu, futhi ke akayihleki into engahlekisi. Ithanda zakhe ke zibuye zimbiza ukuthi Candy Crush guys. If you know you know. Guys, yeah, so she was invited lapha yana ube ingxenye ke yomcimbi naye nje wasimuzwa ke sebusisa abantu ke ngomculo. And guys, yeah, that bring us to the end of this video. Hope you enjoy this video. Yeah, uyacula impela uMayeni, uyacula ingoma lezi nje zothando uyazizwa nje bese uMakhumalo ngapha ushaya gospel into engasukumi phansi. That bring us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.